Manda, fuck off! Patrick! Come on, please. Manda, fuck off! Manda! Kabuz media, I believe you now. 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 Kabuz media, I believe you because. Yeah, awuguli nanoma usmile nanoma ufebile uyasmile wena kusho ukuthini ngawe lo awubavile ngimnikane chance ukuthi akhulume nomuntu wami hayi bongeke nawe futhi kanti kuyenzakalani manje ngokukhoda bambela Manje la no angazi phela